Ake sikhulume or ngiqale ngibingelele, ngiphinde ngamukele nabafikayo. Kanti-ke namuhla sizokhuluma ngekhandlela eli-green. Leli khandlela, ngicela ukuthi u-subscribe uma ungaka-subscribe, usilandele-ke nalapha ku-TikTok ukuze ngokulandelayo ividiyo isheshe ivele kuwena. Ikhandlela eli-green elesithunywa leli khandlela, ikakhulu-ke lithandwa abogogo abakhonze ukukhuleka basemanzini. Liyangena futhi kuladi labantwana nelesithunywa, ikhandlela eli-green. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile, kanti-ke uyakwazi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, ucele sikuphe inamba ka-WhatsApp, uzosibuza njalo ekuseni uma unombuzo. Uphinde-ke usifolowe khona, u-subscribe nala, ubuze umbuzo kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo siyiphoste ku-YouTube ngokushesha. Nisale.